Egama likaKristu Jesu. We give you all the glory, we give you all the praise. In Jesus' name, and we all say amen. Hallelujah. Praise God. Angibingelele bezalwane kuseni. Ngibingelele umama Funeka. Ekhona phakathi ukuthi ngicela simshayele izandla. Inkonzo abesihleleleyo izolo. Egameni laJesu ngiyakholwa ukuthi khona into abazalwane bayifundile. Kade bengekho sithi lo. Amen. Hallelujah. When I was around, you can catch up on our YouTube. Ikhona inkonzo yesu. Amen. Sibingelele uBisofela, director. Siyabonga ubuye nje. Amen. Yazi ukuthi kunendawo esithi masifike kuyo sabesakaza ukubuya. Amen. Sibingelele uLisinapha uKiboti. Sibingelele umama intombi insizwa abancane. Cela sonke sishayele izandla ukuthi sizobingelela abazalwane abahlanu. Very short wait umnikelo bese sizizuma uNkulunkulu. Hallelujah. Ngizomyaleza nje ukuthi wonke umama bala ekhaya happy Mother's Day. Amen. Hallelujah. Amen. Sizoshayela. We appreciate you. We love you. Umsebenzi wenu kakhulu. Ngaba sikhulu kaningi. Hallelujah. Kuseshilo kuNkulunkulu. Bekhulumela thina sonke. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uthando omama abanalo luyamangalisa. First Samuel chapter 1. First Samuel chapter 1, verse 11, verse 20, verse 24, and verse 28. First Samuel chapter 1, verse 11, 20, 24, 28. Verse 11. Verse 11. Wenza isethembiso wathi, Jehova Sebawothi, ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekazi yakho. Ungikhumbule, ungakhohlwa incekazi yakho. Unike incekazi yakho umntwana wesilisa, bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe. Kungathintwa mpunce ekhanda lakhe. Amen. Verse 20. Kwathi sesiphelele isikhathi, uwana wakhulelwa wazala indodana. Waqamba igama layo ngokuthi uSamueli, ethi ngimcelile kuJehova. Verse 24. Eseyilumulile wenyuka nayo nezinkunzi ezintathu neefa lempuphu nemvaba yewayini. Wakuyisa endlini kaJehova eShilo, umntwana wayesamncane. Amen. Ngicela uphinde futhi verse 24. Eseyilumile wenyuka nayo nezinkunzi ezintathu neefa lempuphu nemvaba yewayini. Wakuyisa endlini kaJehova eShilo, umntwana wayesemncane. Amen. Verse 28. Ngalokho nami ngimnikele kuJehova zonke izinsuku zokuphila kwakhe. Unikelwe kuJehova, bakhuleka kuJehova khona. Therefore I also have lent him to the Lord as long as he lives. It's a new version. Therefore I also gave him to the Lord as long as he lives. He shall be lent to the Lord. So they worship the Lord there. Amen. This is a story, briefly.
Khana wayenamakhosikazi amabili, uHana noPenina. Siyazi ukuthi uHana wayengabathola abantwana, uPenina wayebathola abantwana, right? So lithi babekhuphuka njalo beyodumisa uJehova eShilo. So uPenina wayenjalo emcukuluza noma emprovoke uHana ukuthi yena uyabathola abantwana, uHana akabatholi abantwana. Lithi iBhayibheli ngoba uNkulunkulu wayekade esivalile isibeletho sikaHana. Hallelujah. So lithi iBhayibheli lo mama wayekade lokhu ethandaza njalo noma kade engabatholi abantwana kodwa wayengayeki ukuthi lokhu eyetha enkosini. Hallelujah. So noma izinto ayikhulekela engakayitholi kodwa wayemdumisa njalo ngoba uNkulunkulu uyadumiswa noma iziphakathi kwazo noma imkhuleko yakhe ingakaphendulwa while you are waiting, you are praising, you are mdumisa uNkulunkulu isikhathi usalindile. Kuyazwakala bazalwane. So ithi iBhayibheli ke wenza isinqumo ke lo mama noNkulunkulu. She made a vow ekhuluma noNkulunkulu ethi uma ungasusa lelo ubuhlungu obuphezulu kwempilo yami ungikhumbule uthi into engiyayenza uzothi wena unginike umntwana nami bese ngikunika yena. Anikhona bazalwane. So uthi uzonika uzothi unginika yena ngiphinde mina ngimbuyisele kuwe. Ngifuna ukukhuluma kafushane ngokunikeza uNkulunkulu okungokwakhe. Hallelujah. Noma ukubuyisela kuNkulunkulu lokuvele okade konjani ngokwakhe. So wenza leso sivumelwano ke lo mama mawuqhubeka kuya ku verses number 20 la kade efunda khona uSima lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhumbula ngempela ke it came to pass in the process of time ukuthi uHana wakhulelwa wazala indodana owayebiza igama ukuthi Samuel. Leso lelo gama lithi wangaba ngoba lithi ngoba ngimcele enkosini futhi noma esemtholile akakhohlwanga ukuthi utholakalephi ngoba kuyinkinga ukuthi uNkulunkulu akunikeza izinto kodwa bese uyakhohlwa ukuthi uzithole ngobani. Ube caught up in the moment yokuthi lento senginayo bese uyakhohlwa ukuthi ivelephi. Engathi uNkulunkulu angasiza singakhohlwa ukuthi lokho esinakho nalokho esiyikho sikuthole kuye kungokwakhe njalo. Lithi iBhayibheli lo mama wangakhohlwa engazi ukuthi indlela emqamba ngayo wemqambela ukuthi noma uSathane efike ethi ufuna ngikhohlwe kodwa mangimbuka uSamuel ngakhohlwa ngoba igama lika Samuel njobesho lithi ngokuba I have asked for him from the Lord. So njalo mayembuka uzokhumbula lo ngamthola enkosini. Kungazathi bazalwane imisebenzi uNkulunkulu asinikeze yona kungani lento njalo esikhumbuzayo ukuthi akusiwa amandla akusihlupha bakho akusiyo qualification no connection bakho benza ukuthi ube la ukhona ngoba noma ungakafinyeleli la wena ufisa ukuthi ube khona kodwa la ukhona usifikelanga. And kunomehluko phakathi komuntu osesukile nomuntu ongakasuki. Wena awakafiki lokho oyakhona but at least you have left where you were. Kunabantu abakhalayo ukuthi abanazi izinto abazikhulekela enkosini kodwa at least khona la usukhona. Lo mama wakhumbula wathi ukuze hleze ingqondo yami ikhohlwe ukuthi lo ngithatheni so ngimbize ukuthi ngimcele enkosini. Hallelujah. So uNkulunkulu bazalwane mayesemnikeza wangakhohlwa. Sometimes isihamba sikhohlwe ukuthi whatever we have yonke into esinayo sinikwe uNkulunkulu. Noma kuthiwa uyandamana kodwa ivela enkosini akusikuhlakanipha kwakho kusikwazi wakho. So ingawubalekile ukuthi namhlanje ufuna senze isinqumo sokuthi whatever onayo wenze ivow njengoHana ukuthi ngizobuyisela enkosini. Ngoba bazalwane kubuhlungu ukuthi siyacela uNkulunkulu mase sinikile singabe sabuyela kuye. Angisho ukubuyela kanye uzobona. Yabona mama wathi all the days of his life mfana uzohlala esendlini uzohlala esethempelini akasho ukuthi ngiyomletha ngani inkosi ngizokubonga ngaye bese ngibuyele naye ekhaya. Uverse 28 lithi iBhayibheli noma kuthamba siqale ku24 lithi now when uma ngesikhathi esamalukile igama lesizulu lithi ngicela uphinde umfundele but lithi iBhayibheli when she had weaned him
she took him up with her. Uyabe manje uye enkosini uhamba naye. Bazalwane, izinto uNkulunkulu asinikeze zona sihamba nazo. Uma siza phakathi endlini yenkosi sihamba nazo. Imali masiyonikela sihamba naye isale ekhaya. Hallelujah. Umholo wakho is part of you. It's part of izinto zanazendlini yenkosi. Imali oyikholayo nemali onayo ingxenye yokudumisa uNkulunkulu. So uhamba naye whenever usendlini kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ukuhamba naye akusho ukuthi uhlala uyiphethe. Kusho ukuthi you are cautious and you are aware ukuthi le mali enginayo ebank akusiye yakhe kaNkulunkulu, kufanele ngiyibuyisele kuye. So kuyona yonke imali onayo kune portion kaNkulunkulu kuyona. Hallelujah. Cela ufunde verse 24. Verse 24. Eseyilumulile wenyuka nayo lezinkuni ezintathu nefa lempuphu nemvaba yewayini. Ungazi utshela ukuthi uhambisa inkunzi newayini kanti uhambisa indodana. Imnikela kusizo lento ezibalwayo yilo ahamba naye amcele inkosi sembuyisela khona. Qhubeka. Wakuyise endlini kaJehova eShilo umntwana wayesemncane. Emncane njalo engaba khona into yokuthi inkosi sengiyahlukana naye kanti ngimthola manje nje. Kubhlungu kodwa uthi inkosi ngoba ngenza isivumelwano sokuthi ngimbuyisela kuwe, ngiyazi uma ngibuyisela kuwe angilahli. Uma imali yakho uyilethe endlini yenkosi awuyilahle leyo mali, awuyiluzile. Kahle kahle yigain ukuthatha imali uNkulunkulu akunikezona uyinikele endlini yenkosi. It's a gain for you. Cela ufunde verse 28. Ngalokho nami ngimnikele kuJehova zonke izinsuku zokuphila kwakhe. Uzwile ukuthi umnikele isikhathi kanani? Zonke izinsuku zokuphila kwakhe. Take a decision today ukuthi izophila impilo yokunikela. Impilo yokunikela uyiphile ngoSunday kuphela. You live a life of giving during the week. Every day of your life. Ukuthi nami ke ngithatha isinqumo sokuthi ngizomnikela enkosini. Hallelujah. Same as Abraham. uNkulunkulu efuna ukuyisa Abraham uthi thatha indodana yakho le eyodwa le aseyikhulekele iminyaka waze wakhohlwa ukuthi uNkulunkulu akakunikeze yona, kodwa uNkulunkulu usecela yona futhi ngoba ubuyisela okwenkosi ekuphi enkosini. Umniko uNkulunkulu useyamcela futhi. Bazalwane, ikhona yini into engathi uNkulunkulu beyicela kuwena ngayitholi? Ikhona yini uNkulunkulu engathi eyicela noma akangathi angithi ikhona any amount of money uNkulunkulu engathi uyicela kuwe bese ungafuni ukuthi asibesisi kuwe ni engathi nje ihlukumeze uNkulunkulu engathi uyifuna kuwe. Hallelujah. So we must reach that level bazalwane yokuthi nanoma yini uNkulunkulu ayifuna yithi shathiwa yini kube easy for us ukuthi siyidedele. uAbraham same thing. Unikeza isithembiso sokuthi uzokubamba lezi eziningi. But indodana yini? Semdala nobaba sebheka 100 years. Indodana kanayo. Kuthe la eseyithola khona uNkulunkulu useyicela futhi kuyena sithi akamnikele isaka njengoba umhlatshelo. Bazalwane, uyabona ukuthi uNkulunkulu umnikezile kodwa useyayifuna futhi back. iBhayibheli mawufunda incwadi kaDuteronomy 8 verse 18 lithi zikaNkulunkulu amandla okwenza ingcebo wathola uNkulunkulu. So awubazi ukuyibonga ukuthi unalento nayo ingekaNkulunkulu noma ingabizwa ngegama lakhe ingekaNkulunkulu. So nemali leyo nayo siye yakho wena uyisitshwala kanti so uNkulunkulu. Ingawo uNkulunkulu engayifuna noma yini ngoba siye yakho. Even the children that you celebrate ugadisiwe bona uNkulunkulu akusiba bakho. Imali onikezela nomsebenzi othenjwe ngam akusiwo wakho. Uma unikela usukubuyisela uNkulunkulu okuNkulunkulu. Hallelujah. uMark 12 verse 17 uJesu bambuza imibuzo yokuthi kumele yini sikhokhe intela kusiza. Uthi uJesu no. Lethani la icoin khona ngizokhuluma ngayo. Khuluma ngento eniyiphethe. Bemnikeza icoin uyibeka phansi icoin uJesu uthi esikabani lesithombe sila kule coin kulolu hlamvu. Bathi hayi sasiza. Uthi uJesu ayike thathani okasiza nikuyisele kusiza. Bese nilethe lithatha okaNkulunkulu
sibuyisele kuNkulunkulu. So uma sinikela sisuke singaxhasi ibandla lomfundisi, sisuke sithatha okaNkulunkulu vele besinike kona, sikunikele sikubuyisele kuye njengoHana. Elithi iBhayibheli wamthatha uSamuel wamnikela zonke izinsuku zakhe zokuphila ethempelini, because vele wayevele enkosini. Hallelujah, wayevele enkosini. Engathi sonke izinto zethu esinazo zingayiqambi igama sithi ovele enkosini. Hallelujah. So that sizoba nolwazi lokuthi uma sengigodla futhi sengiphutha uNkulunkulu into engiyakho. Ukhona umuntu onamandla ophutha uNkulunkulu into ethi akekho. So le mali unayo, umsebenzi onawo, abantwana onawo, izibusiso onazo, ibhizinisi onalo unikezwe uNkulunkulu. So make it a point ukuthi every time there is a portion that goes to God to appreciate. As we do Deuteronomy 8 verse 18 esho ethi ngamandla ovuka ekuseni osebenza ukwenza ingcebo wanikezwe uye. Hallelujah. Sine account ke labazalwane la ekhaya. If you do not have cash, we have our FNB account. Ngicela ukuthi sibhale phansi kulabo abangenayo egameni lenkosi. Thina sino cash sizosebenzisa ucash. Praise God. Tell us our account, our bank account number is 6302994632. Let me repeat that. 6302994632. FNB, igama Fervent Prayer Center. Hallelujah. So, asijwayeze bazalwane ukuthi